Wena khula baba khosha thaya. Eziyanthaya yabakhosha. uSamuel oqala isahluko sesine. Sofuna from ivesi leshumi siyogcina evesini lamashumi amabili nambili. Imi samo yamyo Sangifika kuwa Imi samo in the book of Revelation book. Ithi lo sizakubuza ukuthi ngobani lapha. Lithi sikaNkulunkulu babephuka bekhathele beshayekile. Amen. Iyabuza ingelosi ukuthi bangobani laba manje. Uyaphendula ophendulayo uthi laba abavela emhlabeni ekuhluphekeni okukhulu. Amen. Bahlanzile ingubo zabo egazini lewu. Amen. Abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwasegcineni. Amen. Angazi ukuthi isimo esiyobe sikuso kuyobe kuhlobo lwesimo. Kodwa kumele ukulwela ukuthi ngicela ukufika. Noma ingelosi ibayibona bekusiphi isimo kodwa khona babe ngaphakathi ezulwini. Haleluya. Babebona zingelosi. Amen. Azame nje siyazama. Ngakho umhlabeni imizamo yami iyophela mhla ngafika kuwe. Yazi ukuthi ikhonza ke inkinga thina
uyozama kuze bese kugcinile. Isinqumo salona lo kumele asithathe ukuthi as long as ngisaphefumula uNkulunkulu uzozazi. Noma safika sesigaqa amadolo phambi kwesihlalo sobukhosi kodwa khona ila siyakhona. Noma safika ufika usuhamba wena twabapha abanye ungasakwazi nakukhuluma uvela unikini ikhanda. Noma uthi izandla bavele babona ukuthi kusho ukuthi abekho.